sihamba ngendaba ngikubuza nje hayi ukuthi angazi ngiyangizala ngihamba khona lezi zinto enamba nizithatha nizenzani unani ekhaya ufihleni uthule nani kambe lobuhlungu osobaba ngumzwa ngedwa kuthi ngento wasukumo usoyithatha futhi uzama impilo uyifihleleni ngoba uzanga wayoyifuna ngoba wenza ngamabomu kwaba ukuthi hayi nawe uzwile indumela besho ukuthi hayi uyabona ma ungathola ukuthi nokuthi uye kubokhokovulu uzofika uthola ukuthi nokuthi uzokwenza ube right. Akekho umuntu ongafuniyo ukuba right, yabona. Akekho umuntu ongafuniyo ukuba nemali, akekho umuntu ongafuniyo. So nayi lento isikhona iyakushuka iyakuhlupha, wenzani ngayo? Akithi abantu niyasukuma kuke kwaba nento okuthiwa yi-amupa laphana eZimbabwe, abantu begijima besiyofuna lento okuthiwa yi-amupa bethi bafuna ukuba rich, bayiphuza lento ifangali ingene emanzini, ekugcineni kosuku yagcina beyiphuze nama-particles akhona amancane angadingeki baphuze bakhukhumala izisu. Lanto ayiphelelanga khona eZimbabwe kuphela, yahamba yaze yafika nala eMzansi-ke siyabazi hayi ngokuphapha hayi babophela bazithanda izinto. Yafika-ke nakhona la eMzansi lento yaduma kakhulu, bagijima ngayo mama bakhukhumala izisu kwayinqaba, abanye baze bayohlinzwa ezibhedlela. La eMzansi sebeyishintshile manje lento sebeyibiza umabhebeza. Uyabona, ngiyakethi ngcono uhlale uphuwa ungenalutho kunokuphapha ugijimele izinto ezizokulimaza nezizolimaza imindeni. Into engimangaze kanti ninavela nisabi. Ukungasabi impela sometimes kuyingozi yazi. Ake uvuke ngelilanga uxwayile, ake uvuke ngelilanga usabile.